ngibingelele mfundisi uNkosi. Amen. Ngibingelele mama mfundisi uNkosi egameni lika Jesu. Baba kubheka, mama kubheka egameni lika Jesu. Amen. Ogogo, omama bonke abaphathi kule ndawo. Umkhulu uNkosi ngiyambona egameni lika Jesu. Amen. Ibandla lonke basacela ukubingelela nje umzimba kaKristu egameni lika Jesu. Ngiyamthanda uJesu kusenhlizweni nami ukhonza inkosi. Masase sekukhonza kakhulu kule ndawo. Sekukhonza kakhulu ngendlela emangalisayo. Ngiyamthanda uJesu kusenhlizweni nami ukhonza inkosi. Kuzoba usuku inkosi engithatha ngalo. Oh yes. Amen. Nkosi buhlungu lento kukhonza uNkulunkulu egcineni ungamboni. Yeah. Kanti inhloso enkulu ukubonana naye. Ngoba uhlangana kwethu egcineni ugcine ngempela ungamboni. Angeke kube kahle. Kanti uma sikhonza asifuni ukulahlekelwa injongo. Singagcini sesi-enjoy ama-fruit ubunandi bokukhonza. Kanti sesimkhonza sihamba ngale kwe-off-ramp. Amen. uNkulunkulu bazana ngiyamcela mihla yonke yami. Kungumthandazo wami. Oh yes. Ukuthi ngicela ukumbona egcine. Oh yes. Ukho konke nje. Ngicela ukumbona egcine. Ingakho isikhathi impilo ikhange benzima la ekukhonzeni ngenxa ukuthi ngifuna ukumbona. Oh yeah. Amen. Kunezinto ezinye engayinaki ngenxa ukuthi nje ngibona ukuthi zongiphazamisa ukuthi ngimbone. Wesinye isikhathi abanye benze bethi hayi ezebona ngathi umuntu uyakwehlula kanti wena ufuna ukumbona. Hayi ngoba ekwehlula akakwehluli inkinga ufuna ukulahlekelana naye. Baningi abawina bengawinanga kanti thina siluyibulo. Hayi ngoba bewini. Uthola ukuthi kwesinye isikhathi ungayidefenda ngayo yonke indlela ukuthi uwine. Kodwa ngenxa nje ukuthi eyinkosi ngifuna ukukubona. Amen. Arada ukuthi bewine ngivele njengohlulekayo. Kodwa kwelika moya ngibe ngonqobileyo. Amen. Ngoba ukuvela ungoqobikileyo kithi kanti kwelika moya ufelile. Ayisayisebenzeli lento njengekhona. Kumele uqikelele ukuwina kwelika moya. Noma ungavela uyisehluleki kwelenyama. Kodwa silonge siwina kwelika moya. Mina into engiyaziyo ke bonke abavela engathi bayahluleka kwelike nyama kanti bayawina kwelika moya. Uma sekuthi ke abavama kunesiso sokuthi ke iqiniso linendlela yokuziveza. Uyabona uma uwina kwelika moya kunendlela evela ngayo lento ukuthi cha bo hayi akahluleki lo mzalwane uyawina kwelika moya. Ingakho Jesu ethi babusisiwe laba bathi mabakha bakhe edwalweni. Kuvela ukuthi uyawina na kuvela mhla ufika ama-storms uma sekuyaqala ukuthi no lo mzalwane kahle kahle uyawina kwelika moya. Masa ukuthi noma bavela bewina bengawini. Masa kufika ama-storms. Masa ifika phela sayifika kachacha. Shitha leshuni kumzala. Shitha lonke into ya. Muzothi cha manje ngiyeke kwakhola lokho. Wakhola lokho asafuni ke manje beva. Yini sefika ama-storms azosiveza ukuthi cha ubeyakhile kodwa wakhe enhlabathini. Hey wathi isihlabathi.
ubena yonke iproblem yokukhonza kodwa bengalenzi izwi. Ngoba uma ukhonza wenzizwi usuku wakhe edwaleni. Ijumela zimnandi ngokuthi uNkulunkulu wazosibusisa kodwa ungenzi. Ama result azovela ukuthi wena uyabusiseka kodwa awenzi. Amen. Angebuza umbuzo ayibandla lingakhuli kodwa indlela elifundiswa ngakhona. Fangabe likuyihaya angazi ngayibeka la ukubona fangabe lisa standard phezulu. Mana mkhosisi asiphume kule. Kodwa kusho ukuthi why akulong imfundiso. Yazi ke ngoku ibandla aliyenzi into uNkulunkulu athi aliyenzi. Amen. Liyabusiseka bavunkamba ngaligudi lapho. Kodwa uma kuthiwa phela akwenziwe akwenzeki. Ubona ngani ukuthi akwenzeki? Ubona ngemase sihamba. Ngoba hayi. Uma bekuthiwa bekwenziwa akufanele ngabe sinje. Kunevesi elisimple angiliyeke livesi. David walenza yena. Khona ivesi ethi ngqobani okubi ngokuthi nina nenze okubi. Sengivesi nje challenge. Amen. Umzalwane nje. Ngixolele sasa kangizokhuluma kanje yabo ngabemezi ngikhuluma ngoba lokho church. Mawunkosi ukukhonza ukulasiza into engisho bazalwane. Akekho ngathi ngizothi uyamasterisha everything. La enkosini bazalwane siya practice izwi mihla namalanga yothi yonke. Sometimes we fail sibuyele kulo futhi let's direct lisibuyisele in the right position with God. David wake wahlaselwa uSawuli. IBhayibheli wamgeda umkhondo. Unkulunkulu wamvikela umkhondo ushaya udongweni. Ophuma uDavid wabaleka. Bathi ababebuka babona uDavid ehluleka. Kanti yaqoba. Uyaqoba uDavid. Waphuma wabaleka. Asathi waphuma ebaleka. Uzobona njalo manje alikho icala libani eliDavid. Into abangiwe nje kubanga ukuthi kube khona abesifazane. Angikho njalo lapha bazalwane. Abahlabela umhlabeleni nakhona iBhayibheli babezidlalela. Wena kahle iBhayibheli bazalwane. Kwangasinkulumo bazalwane efuna uSamuel. Kwangasinkulumo leya ungqo. Kodwa yona ibe ungqo. Amen. Bedlalela nje. Bethu uDavid ubulala inkulungwane kodwa uSawule wabulala nga10. 10,000 uDavid babeka inamba kaDavid yankulu. Babeka kaSawule. Dlala besifazana. IBhayibheli badlala kanjalo. Lento yamthinta uSawule. Oh yes. WaSawule kanti amashwena labantu baphethele. Sangimncane. Yes. Umuntu asemkhulu la. uSawuli uDavid. Usaza khuluma ngolimi lwethu. Lo khonza kwamanje ukuthi I'm the founder of this vision. But mangilalala. Engathi manje usakuphakanyiswa lo. Ushiwo ngolimi lwethu. Kodwa that time indiyadima uSawuli ukuthi kahle bayadlala bona kodwa abadlali lapha. Ngempela uDavid uyenzile. Umbulalile kuphela. Mina ngikhona. Ngimsaba. Ngibabele hayi. Endoda yakhubeka. Ngoba mangachaza nje into eshayayo noma uNkosi ukuthi wonke umuntu ufuna uvele emkhulu. Yeah. Jesus.
kubazalwane. Yes. Akekho nje ufuna ukuveza uJesu emkhulu. Hey. Kahamba sixabene sibanga ukuthi nami ngifuna ukuba mkhulu. Akonakale lutho in the church. Iproblem yethu sifuna uJesu engabi above us. Yeah. That's why mina uMangcolo wangikhuza. uNkulunkulu wangikhuza nje wangilekelela kulo mhlawumbe nawe uzosizakala. uNkulunkulu wazisamfuna inkosi. Indlela izimpeke ngakhona. Wathi uNkulunkulu kimi ungakhohlwa njalo ukuthi awuyibizanga. Yes. Ubizwe yini? Shothi-ke uma kuqhamuka impi. Nexolo zami zokhuluma kanje kodwa ngiyasho bayona njalo. Uma kuqhamuka impi kahle kahle. Ingayibekho lempi. Lempi ifika ngoba mina kunento engibeke kuwe. Ngibekile kuwe. Kuze kunyakaseke lento engiyibeke kuwe ingabi effective, ingabi ne-impact. Kumele isitha sizolwa nawe. Sekumele kukhule wena ophathisiwe. Ubone ukuthi okay. Le ndaba kahle kahle bengirathi ingekho lo. Wafika lo kwaba nezimo. Azona kokani uthengizwa. Shuthi ke wena mzalwane vele wehlisa umoya. Uye kulo obeki. Mina ngiyasizwa mthakazi mzalwane manje ayizwele. Yeka impi. Yiya kulo obekile. Ngoba lo obekile uyena namandla okulwa lempi. Yelento ezenza lentela libekile. Okay. Ngicela ukuyiprove bazalwane. Ngizosho mase ngisho lethe ngizofaka ngoba sekusithanda siyo bazalwane. Nami bezokhuluma ngomthandazo. Futhi inkosi, ngicela sisenzozwa kahle ke bazalwane sizoyenza thathe ngowe eBhayibhelini manje. Kune event ekuyenzeka lapha ya kaJosaphat. Yes. Le eBhayibheli kwahlanganisiswa. Mhlawumbe zu5 mangaphosisi. Yes. Mawufika umyalezo uJosaphat uthi kuthiwa sezikhona khona la eHasisoni if I'm not mistaken. Sesi around, sesifika eQathatha. Siphethe umkhonto, phethe yonke into. Sizokuya ukuthi sizoqeda lesizwe sikaNkulunkulu. uJosaphat athi okay nilekusani. Yabona uma sekunje asixaki thina ngempi. Yes. Kahle kahle ngoba usibona la asikhiphana sakhishwa. Hey. Yes. Ngiyafisa ngabe ngangizoyithanda. Khona wakhiphe eGibhithe. Wahamba nathi. Hey. Njengoba sina asibethanga la. Khona wasibeka la. Amen. Alesikwazi-ke siyezwa khona ukuthi impi sikho. Kodwa angesikwazi ukuyi-athenga. Ngoba owasikhiphayo akaze esho ukuthi asilwe. Wasikhiphayo ukuthi simdumise. Sina okwethu sesiyokwenza lokho wasikhipha
Asizini ukudla. Siyayifunela uNkulunkulu. Siyamtshela ukuthi sabela ayihasisoni. Sabela. Nibabe kwazini ukudla banquna isinqumo. Uthi hlala phansi kuthandazwa. uJosaphat uyathandazwa. Nawe umthandaza kaJosaphat basani. Mthandazo kahle. Andizumthandaza uJosaphat. Mthandazo kahle. Masethandaza. Baba. Esandleni sakho. Ngiyathandaza njalo la. Baba uJosaphat uNkulunkulu. Esandleni sakho. Masithi siyaqalaza indawo yonke. No. Kulena sibona esandleni sakhe engekho ngoba isiza. Esandleni sakho magunya. Kulena lebuka esandleni sakho. Khona magunya esandleni sakho. uJosaphat approach no. Akhona magunya phela. Khona namandla ukuthi esandleni sakho. uJosaphat uNkulunkulu yani. Lalela futhi uNkulunkulu. Futhi wena akekho ongamelana nawe. Isasisoni njani. Thina sitshela uNkulunkulu amandla nawe. Kunjani ibadala yakhe. Siyayibona impingakana. Kodwa anisixolele ngale mpa nibonayo. Thina sazi amandla alo uNkulunkulu esihamba nawo. Thina somtshela ukuthi unamandla angakanani. Okay. Ngizofana nayo umthandazo ovele ngibheke bona. Aphinda wasiJosaphat waqhubeka wathandazela. Egcina vele asekhuluma amazwi davela mbopha uNkulunkulu athi cha ayebona umzalwane no asazi isitori sakhe. uJosaphat cha bone kuliqiniso banamandla kunathi. Futhi bona bazohlula ngaphela lokho iqiniso. Kodwa ke thina amehlo amehlo ubasijabula amehlo ethakuthi thina sibukalana nje onamagunya thina sibukalana onamandla. uNkulunkulu athi cha inkinga le uyathandaza umzalwane. uNkulunkulu athi cha okay ake ngehle manje uyayi-attenda lento okhulunywa kuyo uthi abaleli bezibazalwane aloko nifundile indaba leyo ungayinakile ngoyibona uthi phumelani kubo kusasa. Mina nifundile indaba shela ithi phumelani kubo kusasa. Mina niphumela kubo bahlangabezeke. Kumami shone kho ngoba laphi ngikhuluma ngayo le akusona lule laphi layami nayi ngitamami sizongaba uma bheka kubo bishiyani ikhali ningaphathi mkhonto thathani ikeyboard nithatha amamaki nithatha amaqilongo hala kashapa ila mahole kasula mahata uma seniyakubo ningaphathi mkhonto ningaphathi ibhamu thathani amakeyboard nithatha amamaki nithatha amaqilongo. Excuse me, sizo sonke ehleli siphethe umkhonto njalo zobabulala. Abaphethe lutho bona. Ufolose nje abahlabeleli. Ufuna kahle iBhayibheli. Nomhlabelo ahlatshela kwaThona umbuso wababusi. Muthi ufulahlela ibisho njalo. Bathi umbuso wabusi. Angazi ke noma bangathatha ngese ngishono kwethu esihlabela manje lo kuthiwa. Bathi uyiNkosi.
yamakhosi, umusi wababusi emhlabeni nasemazulwini. Ayakho onjengao. Winkosi, ziyazi izitha zethu. Winkosi yamakhosi, ungumusi wababusi emhlabeni nakhona emazulwini. UJoshua njalo. Ayimhlolela eyayiza yasimhleleze ngala. Sasakhulwa kanjalo. Beshaya kibhekane. Abashaya bantilo ngophephe. Abayi bashwele omkhulu, abethungwele, abethuphakeme. Ukubuza kwenzenjani? Sizona labantu abaphethe lutho futhi abasenaki bathungwele, uphakeme. Kwenzenjani kanti liBhayibheli ngesikhathi uIsrayeli udumisa kwehla ingilosi zempi. Kwahluma ikhanyeni ehamba nokucabalondoloza badilikwa shona phakathi emhlabeni. Kwabonakala izitha zabo inkwasana zonke. U-Israyeli ungcwele. Niyangilimaza, ngingathanda ukulwa nina. Phumani empini. Phumani kwabantu ababuke nithi nje ungcwele, uphakeme. Yazi mfundisi uNkosi, ngawumenzela ukuthi umuntu osindisiwe owaphenduka wamukela uJesu Kristu njengoNkosi nomsindisi, owazi kahle ukuthi izimpi zakhe yilo uNkulunkulu. Into ekhala iyaNkulunkulu ingakhali ekubaba. Into ekwazi ukumumatha ubuhlungu idedele uNkulunkulu ingadedeli ibala. Uzothiwa kuthiwane bese bekhamba manje bethi hayi engathi uthi umama uNkosi kodwa engasesho lutho ngoba akatholakali ukuthi uthini. Ukucingwa kuze kuthiwa uthi engasesho lutho. Elokho esho nje kanti sengabeka konke kuye. Isho impi ulokhethe nje ngathi sengabeka mina. Mazalana ngazi ukuthi kake ngikhulume kanjani mfundisi uNkosi. Wena yabona uSathane into angayifuni yonke. Into okay ake ngishubeka nje. Into ephoqa uSathane ukuthi uma kuvuka impi singayi-attempt. Ayikho into ephoqa uSathane njengaleyo. Yabona uma ufuna ube uSathane angesho kubuhlungu kodwa thula. Kubuhlungu njalo simumathe uNkulunkulu inyembezi uyikhale kuthula. Trust me uzoyibona ezokwenzeka. Amen. Into yokuqala ufuna uSathane ukuthi uphendule. Amen. uJesu liBhayibheli wathula njengemvu kubakhulu.
wathi hayi ukuthi wayengeke into angayikhuluma anothula nini uJehova isikhathi simphoxa uSathane. Yeah. Thank you, Jesus. Reach a level lapho khona ohlonipha izwi kunokufuna ukuhlonipha imizwa yakho. Yeah. Yeah. Thank you, Jesus. For this ngiyakuyiclosure. Ngivala ngoba sesithandazile bazalwane. Uma sihlaselwa obhala kahle ngoba seKorinte. Yes. Uthi ikhabi zethu akusizona ezenyama. Yeah. Angazi ngoba zindlane. Shuthi babazalwane baningi baseyibhinda. Bakholwa baseyibhinda. Wena sompili ngicela uyithathe lento uyisebenzise. Ikhali zakhe akusize zenyama. Yabona efuthi kwesiko saba selibhala shona kuyidetails. Ungabhali bhalela. Bhalela. Uyiphoqela. Umnikelana uSathane into ayifunayo. Manje uyasibhalela ubona ukuthi uyadubula udubula kuyidetails bese ithi ngazi dubula ngane sinaso isikhathi thina sithi njengazi adubula amadubulana akunaso isikhathi thina we don't have time asinaso isikhathi sokuqophisana nabantu ngamazwi. Ayazana into lokunyaka futhi ngiyazi kodwa ngeke spirit ikhona into ethi musukosi into ehluphayo ilokho ufuna ukuba ukwenza abazana befike kwi-understanding. Yeah. Kunabantu abangeke befike kwi-understanding ngoba bafuna ukufika kulo. Somani ufuna ubayeke beqhubeka nalokho abanakho. Maseke uNkulunkulu lokho eveza kancane ukuthi ubani uneqiniso la. Jesus. Amen. Bathi abafundile truth always prevail. Yeah. Yendlela. Ngithandaza la ekseni ngilalela abazalwane. Ngithandaza ekseni la. Kunento umthandazo ukusahliswa nami uthi Nkosi kunabazalwane abanye sihamba nabo kanti bangama agent. Yeah. Jesus. Kunabanye ukuthi nasiyalwa. Kunabantu abaphakathi kwethu abayiphehlayo impi. Thina sithi abazalwane baphehla udweshu phakathi kwethu. Ngithandaza bakusala ithi Nkosi thina ngesababona kodwa expose. Kuna
ayinaka njalo uMnumzane uyibona usugcwele umoya wempi kanti uxoxa nomzana wethu kumele silulekane nokuthi siphushelana kuKristu noma kunzima kodwa hayi ukuthi sifake umoya wokubi. Amen. Maze ube kanjani le? Okay. Kuphumane into edethazi. Mina ngaphoxaka manje ukukhola umzwa waseBarcelona ongathi namhlanje kusasa uyangabhala istatus sokubika owaseBarcelona. Cha ungamphoxa sasa. Futhi anazi inamba zenu. Beke ngiwathatha ngawo kwenze njalo. Ufuna ukuze kwehle bani uJesu eyini eyimbuluka noma eyini ezokutshela ukuthi yena kanti wenzayo. Jesus. Oh haleluya. Into esenzayo sekuthandaze kakhulu. Into ogcina le ngenza abazalwane sesithandazile kodwa ufuna ukubona ukuthi indlela local church le yaseBarcelona indlela enamandla ngakhona nangendlela futhi uNkulunkulu asowenza ngakhona nyamangalisa. Yabo ngokuthandaza namhlanje sila ezavula amavesi kunevesithi ukuhlala kuye ukugcwala uNkulunkulu azoli kodwa ndithi ukuhlala kuye ukugcwala koNkulunkulu futhi ke njengoba lokuthandazwa la into eyenzakalayo siyancipha thina kuyakhulu uNkulunkulu. Jesus. Yabo angithi phela impikhona iningi ngifuna ukubona impilo eshayalwa kanjani ukugcwala kabani sihle step number 1 siyafika siyothandaza njengoba sithandaza ngisho usikose enye into simazile ubona umthandazo shosho uphele kangaka kuyithi kwabanye abazalwane babethandaza emakhaya ingoba abangeni kahle emthandazweni. Amen. Okay. Step number 1. Ngenani emasangweni kaJehova ngeyibongo nangendumiso. Ngenani. Futhi ngenani. Bazalikhona swali? Yeah. Step number 1 ngenani emasangweni kaJehova ngani ngeyibongo nangani nangendumiso. Imthandazo ihluke kodwa ngeke njalo noma ufika nje usuthandaza idimoni ufika nje uyafika oqala ungcwele baba uphakeme kakhulu uNkulunkulu ogcwele umhlaba nokugcwala kwabo ngowakho nabakhileyo bangabakho nami nje Nkosi ngoba mhlela ngomsebenzi wezandla zakho kanti nomhlaba nje engikuwona uyisenabelo senyawo zakho. Izulu baba waliguqula walenza isihlalo sobukhosi bakho. Ukufa nje into engenakho uyaphila kuze kube phakade. Uyamthanda njani step number 1? Ayikho nenye inkosi emhlabeni yakwehlula. Kuba bonke uNkulunkulu oyedwa ongenayo ibusi. Yes. Masethi iBhayibheli uyahlala embongweni zika-Israyeli. Uzozwa nje nawe wena ngithi. Uzozwa ngithi uyi-1 uyenza uyi-1 asikho. Ngoba kulula ukuthandaza mthandi masimanike kanje. Kanti emakhaya kunzima ukuthandaza. Uphakeme kakhulu. Ubetha amandla njengengubo. Ugibela amafu njengenqola. Ikhona zakho iphendula amalanga bomlilo. Nguyizolo nguwe namhlanje nguwe naphakade. Akekho omunye uNkulunkulu nje nawe. Okhalo lakho ubhincile ukulunga ibhandi lokulunga. Oh weNkulunkulu esandleni sakho khona amagunya khona namandla.
ethi mayivela kubaleka ilanga nezinkanyezi amehlo akhe ayashaluza amalanga bomlilo inwele zakho zimhlophe njengokuya bezulu inyawo zakho kutabazalwane uyamusho uwedwa njalo stage number 1 ufuna ukuyongena kama muyazo hlabela athi sawubona weJesu siyambingelela sithi phakama siyakhothama phambi kwakho usujayi masiyaqala stage number 2 khona nthiwayo uthi uDavide ngihlanze ngehisopi ngazangathani neyeza salathi phela awukwazi ngisho usuthanda sekhaya awukwazi ubona usukakwazi ukhahlela yonke into nezolo kwanawe awuhlanzile angithi phela usudraw attention yenkosi wangena ngiyibona nakho konke esikhathi udraw attention yenkosi suyaqala suku khona futhi wenkosi njalo mina angimuhle phambi kwakho Yesu sefikileke lo mzalo ohlulekayo yimi phela uNkulunkulu lona abazana bangazi ukuthi uyahluleka naye ngize kuwe Nkosi nginesidingo somsebenzi kodwa uNkulunkulu mina ngiyahluleka la uyayigeza lapho uyayihlanza Jesu Kristu yabona uyenza le mfuzo Nkosi ayaqala amadimoni akasakwazi ukuhlebela ukuthi unjani umfaso you name kunento ekuthiwa i-prayer timetable alilanga sibesifiza i-prayer timetable ngoba izosiza abazali abaningi indaba ye-prayer timetable izokwazi ube consistent when it come to prayer ngoba i-prayer timetable iyenza umzali ebe discipline ngoba uyinqumela wena isikhathi uthi ngo-12 ngiyathandaza noma ngo-3 ngiyathandaza which means 3 o'clock you are praying umnyaka uhlaza kubovu 3 o'clock I'm praying awuthina njengathi baba Nkosi lapho ntoza khona sebenza kanzima kabi kodwa ngesikhathi sami sokuthandaza lesa ngisinqumeni ngithi ngisebenza ngaphakathi ngithi baba sewuyona ihora ngiyathandaza ngiyenza ukuthi ngikwenzayo in my spirit I'm praying I'm praying ngiyama ngayikhamaka Jesu ngiyakhahlela ngadibona sitha bese bebuza kwenza njani wathula anya abazi yalwa I'm praying something is cancelled sokuthandaza angiyeke kwenzayo ngiyakwenza ngiyathandaza actually I want to take that church to balance ukwazi ukubalansisa impilo yakomoya nempilo yenyama it's over nalabazwana bathi kwenehlile mthandazo ngoba ngiyafunda it's over now mawuqeda ukuthandaza Stella namhlanje bathi uthandaza namhlanje kusasa masothandaza awubuyi kule situlo Jesus but awukwazi ukuya ku-same level usuzuyile la sokule situlo mawuya kule situlo phela futhi ushida yodwa onke uyathandaza uyakhuluma uyabonga wenza konke uyabona kule situlo lesi uthandaze u5 minutes kodwa mina I show you kule situlo lesi ngeke kube u5 minutes ngeke lesi ngeke ayakhuphuka kule second chair that's why I'm can't minutes to second chair njengala ingoba la uhlalile ufundiswa azodla ngalo stage number 2 what next is the more you eat the more udlizwi
Jamoku ukukhuphuka amagama ongawasho uNkulunkulu. Masula awungeke ukuthi ufika khona. Uyathandaza nje simple nje. Uthi uyathandaza. Uvele umbuleke izwi. Ake ngisho nale simple. Akukho lutho olungenzeke kuwe ulaja. Kanti ngoba thasi ufika la sothi baba ngiyazi. Unjakho lutho olungenzeke kuwe. Baba kholuto olungenzeke kuwe. Wakhuluma Yesu samngenisi njalo. Ingilosi yakhuluma noAbraham noSara. Yathi ukhona lo mehla uNkulunkulu 2 minutes lo njalo. Awuzala lapho umuntu ayizonto. Manje sangena amavesi phela manje. Uyaqhubeka futhi. WaNkulunkulu ingilosi. Phela yakhuluma noMaria. Yathi ngiyayizwa leyo ukuthi uyazi indoda. Kodwa manje kamoya ngolayo kusikelele. Uyabona masufika ukuthi amandla amangcono yokusibelela. Showcase ungena isigaba sokuthanda. Kanti uNkulunkulu into engangisiza umoya wami. Yesu kanti yakhuphuka level. Amabisi kanjalo ayakhulu. Thanda zokuqatha sitende manje uva. Kodwa futhi ngiyakuthembisa. Masubuya ngasasa. Ngeke ubuye la. Sengizofaka isisekelo sezwi kulento sesiyenzile. Sesila manje. Ivesi lethu bethini ukuhlala kuyo kwenza njani ukugcwala. Kukankulu. Basekholosi. Then masufika la siyaqala ke. Angithi phela ungena ngelokhuzana ngeyibomba. Njalo uzobona umkhubo eyenza kule stage. Umkhubo eyenza kule stage nababhimba bakwazi ukucula. Phela la kule stage umhlabela awuveli kuwe uyisambulo. Uzwa usho lapho ngaphakathi. Instrument isukingekho kodwa uzwa umdumo. Uthi hayi mana umuntu ayizwa yasezulwini. Uthi hayi ngiyedwa khona kodwa ngezinhlobo. Kule stage yes somthandazo uyakhonza ukuthandaza. Kune stage sokukhonza thandazo. Uma ukuthi ngizamthandazo kodwa ngiyakhonza. Uma ufika la ukhonza ubothi ngizamthonza kuyakhonzwa. La phela sithi nje izandla uwedwa uzoma uweva uthi there's a tangible announcing here. Uwedwa endlini akunamuntu uthi kunogqobo oluphatheka ngezandla olula endlini. Alukho emangeni lula endlini. Uthi uthi umwele uphakeme. Kunemkhuba eyenzeka kanjalo. Uthi usahlala esitulweni kunento ethi hlala phansi. Ujazi uhleli phansi uhlale kanjani? Usahleli phansi iphinde ithatha lento ithi ngathi ungahambuse la. Ujazi uyahamba ithatha lento ngathi ungahambuse la. Ubona ngathi ungahambuse la. Ujazi
usubona ngathi uzwa la in the spirit uthi kunamadimoni akhamba la. Shit atmosphere, power to war, in the spirit, spiritual of warfare. Satan, what was Satan? What my demon? Gakama, Anna Sabella, Anna Manjana. To this level, the prayer, spirit of borders. In the spirit. Public so kill this one. I'm not coming to spirit. Nobody can enter. More to the good, it was a very sad. A young child. Remember my wife's son. Who can't have a conversation. It's a figure shot on some good. See us, Wuchin. Go again. Go to party. What's in there? You break it down, but I'm moving it over. You have left hand this person. Listen. See them come back on again. Let's see what you feel also. Let's see what you are first watching. Who let's see who figure out my prayer item. What better than Ma, we will have a time prayer chamber. We are a bala. Tanda za blesi. Konta. Kulesi. Ukalala uputwa. Ukamufika na waka ufafa ma prayer items na ma request. Kanti ushomncane kulesi. Uthi mawufika kulesi. Ufika lesulungiselwe. Ama prayer item, ama request. But I'm not sure this. Uchuchu ya tandasa. Virtual stop. Now bamkosi. Amen. Rekamada Jesu. Baba mkulele prayer to stop. Now bamkosi. Amen. Uchi baba rekamada Jesu aye. Now bamkosi. Uchi baba rekamada Jesu. Tuwa tandasa lumde wakati. Uchi baba rekamada Jesu. Tandazaru mamkosi tandaza kastayo kito uti na kama tuai kuna alibaja kuna nafe umoi mwana uyakuniga masu wapumsala uyabigezwa kuna nafe uti mamkina kono
kancane la uthandaza ngeli mungazazi. Dunamna wazala bangathandaza ngeli mphathi wethu. Kodwa kula level bathandaza ngeli mkakhulu bebona. Ungazi utshona bakhulu ngeli. Kanti masifika kwi-chair of authority. Bazalwane ngayazi angazi ngemibandla. Basathi lesifale. Kulahlala lesi. Uyimhathalazo. Ukhamba uyibone umekhanda kaSathane. Asisiphisitule suwe. Ukhamba lehlala sikuyibone wena. Ngithi sakukhuleni. Uyibone umekhanda lesidolonke. Amen. Sakala untshana into engayazi. Duna ulehlala siyawazi ukushumeza. Ushumeza umhlaba ukulehlala. Yeah. Ungekho umuntu usemthandazweni kodwa. Uthi hey nalonke. Angithi yonke into umoya. Yeah. Hallelujah. Yes, yes. Somebody level of faith is too high. Yeah. Amen. That's why I never was a person on Salon of the Star. Yeah. Amen. Jesus. Ushumeza abantu. Ngicela ukubuza umbuzo. Ingxelo zalo ube ngithele ngamanzi nje. Kuze nizozwa ngoba usifuna kanjani umntwana kuze kubeze kumele kuyimehlisa ezwe. Futhi inkosi acela ukubuza. Emkhatheni kuze bekhulume nawe. Benza njani? Bakhuluma kude. Kwela moya ngithi usuku ungekho. Kodwa bekhulume. Kodwa inkulumo bekhuluma kwamoya ungekho ifika kuwe. Yeah. Ngicela uphinda futhi. Yonke into ekhulunywa kamoya usuku ungekho wena. Kodwa futhi yonke into engathi ikhulunywa lapha ifika kuwe. Bazalwane yazi ngiyabona bangizwisa. Ngiyangizwa salani. Yonke into ekhulunywa kamoya usuku ungekho kodwa yonke into sacela ukukhuluma ningalimali bazathi ngizoyisho ngiyazwa. Kwelika moya ngenyo ukubizwa isifo sikashukela sibizwe kwelika moya kubizwe negama lakho silinkiswe sisuke kwelika moya isifo sikashukela size direct to you. Yes. Angisho nawadla amaphilisi but ngisho ukuthi kwabe esenza izifo zimenyezwa kamoya kuthiwa akaphathwa ukuthi kusuke immediately kuze kuwe ngqo. Uma kuza kufika usasitulweni samagunya. Uphinde wena ngapha uthi noma yini athulelwa kimi utetela uwe nitetela umlelo. Ngesikhathi isifo sithi siyeza sifika hlangana nomlelo. Mabe buhalo wakakhulu umuntu wayo. Ay. Thula nje wena kodwa kuyakhulunywa ngawe likamoya. Masifika lapha asidlali phela lana asinengani ngomthandazo la lesigaba lesi akekho umuntu onesigaba onganqebwa. Maku pray fasting ungena la awulakho uxoxa indaba sasomthandazo uthi mawungena immediately ubingelela abaxoxa ngophezulu nabezema meeting. Ngiyabingelela abazali egameni likaJesu. Siyabonga baba ngiyathandaza. Uyinkosi engcwele. Uthi bayaqhubeka bayakhuluma nombenzani ngokwabo lokho ngoba isikhathi somthandazo lesi uma sefika kanyelisho kuleli igunya lasincengani. Jesus. Kodwa akufuthi inkosi. Kuleli igunya ucuphi washo ngo2. Uthi ngivuka njalo ngo2. Kuleli igunya lolu ngo2 ulaliswe.
newasha ikhalo ungalizwa kanti ke ligunya njengamanje suzovuswa ngo4 wena ongawuplananga ngoba phela le mpo sizobhekana nawo manje izoatheka ngo4 wena uyicuphe lutho Amen. uvela ulaliswe lapho kuthi ngo4 uzowathola umuntu othi wake up umuntu kuphu futhi uthi wake up ivele ingene lento yokuthandazo uthi yamuva yabona ukhamba uthandazo lemphethe umothi ayikonakala manje ikhipha phansi ukhahlele uyibekele uphuma emphethe umothi konakala manje uma umothi kwa maslippers akayike eduze ukhahlela nayinyawo konakala manje just round the bedroom yakho without a jam wasana na tawhlani uma round the bedroom uthetha yonke into ese bedroom ithi lanto phuma uyongena emakhabethe nemakhishini uthetha ukudla kwakho thengwa uwe ubeka yonke into izandla uzoletha hayi ungathini phuma phandle uvula umnyango uzolaza umculo phandle ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama jokwenza njalo ngamakhelwane uthi uyabuya lathwa ayakulalwa la manje Tutu nokulala. Kushayisa sothi mama usebenza, kushayisa sothi uvuka ugeza. Umothi ugeza nawo. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Baba, phela ukuphendulana. Umoya wakho ubanjiwe. Ubanjwe umthandazo. Umuntu ungena emotweni yakho uthi hayi ngegama likaJesu ngegama likaJesu ukuthi ubambekile phela lana udedelwa yinto yasezulwini uyidedelwe la uthi wena phaphaza imoto idlule yakhe ishayela kanti bize kuwe sonke lesikhathi ulwiswa leya lehlalo lesi lesihlalo futhi kuhlala abantu abanendlebe lokulalela ukuthi njengabantu kulehlalo losukhaba uthi uyothandaza thola wena thola ukuthi nokuthi kumele kube yikuthi ukuthi ayimnyekeni basami lesihlalo ukuthi nokuthi kumele kube ukuthi okunokuthi lesihlalo uthi uma ufika khotshwana la malanga wena ukwaboniswa kwathiwa yeka lokho Jesu yabona lehlalo lesi akekho umuntu ohlala lawo namaqhubula lehlalo lesi asiyeke ntwazana sobe siyenze prayer revival sikhuluma ngalesi kuthi ibandla likwazi ukuthi libone ukuthi likuphi ngokwelevel lomthandazo ngoba kulehlalo lesi phela lehlalo lesi sikwazi ukuyikhotha amanxeba lesi la lehlalo unkuzi kahlehla izinto ethiwa namhlanje uyibona kusasa zithi wena Jehova ungqongqole la lapha uzibusha nomuntu uyakhona noma uyahlala abantu bezekama manga bethi hayi uyapretend ka upretend ungathi ngempela haleluya bethi ayazenzisa bethi banqupha uzothi kanti hayi akukhona utho nje isihlala sikuvumela
ngeke ngikusho kuya ngelevel yokuhlala uNkulunkulu indaba yokuxolela. Abazwana baxolela ngoba bahleli la. Mahlala la. Lana. Phela lena lesi. Yabona sihlalo. Lehlalo si. Zithi ibhekele. Uthi ibhekele. Bathi kahle. Ukwetha betha abanye basifane. Mina bengeke ngimkhulu. Bengenza ngikhulumisa ngenze nje. Phela ngitsho noba ngikhulumisa abanye. Kodwa ihlala ngahlala. Yebo masawazi ukuthi hayi nami ngiyamzonda hayi. Uyathandaza kodwa khona ihlala ngafiki kuso. Ngoba usana lenkane ukuthi hayi sobona ubani ozohlula hayi. Kunehlalo ngahlala so. Uyabona ihlalo lesi. Uvela ugogo uthola ngisho uzwe ukuthi uyalinyazwa. Uvela wewe. Kuyahliwa. Bawungosi sengiqedile. Ngeke ngakhuluma nalo mzali nomdlalo naye. Ngithi mina uyabona uma sizoxabana noma kube khona umbono ongabonisi singabonisani kahle. Kuphela amaviki kusho ukuthi khona ihlala. Ngoba sisazofuna usizo nabanye abazali abangaphambi kwethu kodwa nathi asijuthu ukuthi kunehlalo lesi kuyaliwa. Amen. We have to fight for each other. Sikhahlela amadimoni masumbona sengibanjwa amadimoni ngena ehlalweni zakho uthi ngiyamthandazela umhlete nange banjwa amadimoni awumaze nje. Ngiyaxoxa nalomzalwane lo sikhuluma ngeprayer ngendaba yomthandazo. Ngithi nami sekunamadimoni kodwa hayi so sensitive so ufuna ukhutshwa into engayithonje kahle. Siyatekisa nje so into nje ngikwazi nje so ukhubekile igama lakho. Kumele ngiphume ukuthi awusekhubekile lo mzalwane ngisamtholi kahle. Ngisho ukuthi uyadlala hayi kodwa hayi kwenze njani kanti manje. Akusemnandi la baba ngegama lika Jesu. Lo mzalwane ngimazi noma usefaka amadimoni lento akayiyo ngegama lika Jesu. Yazi mathandazo bahle bazalwane. Umthandazo so ikhuluma lilanga le ngithathela ngokwama families. Kukhona umthandazo kuthiwa i-family prayer. Okay, aseke isikhathi sekho. Bese ngithinta zonke lezi ndaba zalana. Imthandazo ngokuhlukana kwayo. And uma ingenziwa vele ohleze kunenkinga. Uma kukhona ubaba nomama, kunomthandazo owabo bobodu. Okumele bebambane pray together. Hallelujah. Hallelujah. Umama nobaba iprayer yabo angithi bona baphethe lo mndeni. Yes. And umthwalo wonke bazona akusingoba perfection sometimes kunethe embulo ngizozala kwesithathu khama umbuleleke izinto ukuthi awubahambi uhambo lwakho kodwa usunezinto ombuleleke ngazo. Yes. Amen. Ngizothanzela ngoba ngizakhuluma lokho ngoba abazana ukuthi uma uthi ukhulumisa umbuzo bethi hayi ukuthi ngoba ungangeni khona mase beshawe isitha ngenxa yalokho. Ipheka mama nobaba bethandaza bobabili ngegama lika Jesu bazazi inkinga ababhekane nazo bafike bexoxe ngazo mase bayothandaza ngazo. Amen. Siyaxoxa ngazo mase siyathandaza ngazo. Amen. Jesus.
Amen. Mase kuba khona umthandazo kaBaba. Yeah. Yedwa. Oh yes. Amen. Umama engekho. Ngoba kunamajuthi kaBaba angahlangene nomama. Jesus. Aya ngiyeke ukuthi mina ngiyazizwa. Elithi babe inhloko yomuntu wesilisa uKristu kunengxoxo okumele ibe khona phakathi kaBaba nenhloko yakhe. Yeah. Amen. Kuxoxwa even nangalomndeni. Yes. Amen. Amen. Uma kuphuma ama-report kumama uNkosi eza kwinhloko kumele iphinde ithathe inhloko iye kwinhloko. Yeah. Amen. Jesus. Yeah. Then aphinde futhi ubaba uNkosi uyathandaza yedwa ngalana kube nezambulo ezikhulunywa uNkulunkulu mayelana nesimo sasekhaya. Amen. Uyathembuya ubaba uNkosi ebuyethi hayi ehlala umoya uNkulunkulu wethu uyobonakala. Yes. Bathi hayi mana mama uNkosi yehlisa umoya mama uNkosi. Amen. Ikhona umuntu asoyena. Yes. Bathi hayi mama uNkosi yehlisa umoya abithi useyibuya kuye. Yes. Amen. uNkulunkulu akasilandi structure. Yeah. Amen. Then nanjalo futhi mama uNkosi asethe nge-leadership kanje nefasizalana yalo mama uNkosi unamaduty akhe sokuthi kunomthandazo kumele awenze eyedwa. Yeah. Ngiyakuzwa. Angahlangene nobaba uNkosi naye ayayikhalela ngokwamaduty akhe kule family. Amen. Then kuphinde istage ngiyahafuna zona mina kube khona itest esithathu esinzima uNkulunkulu ngicela usize please. Ngicela usize abona ke ngale ngiyakhala kuphela uNkulunkulu usize sikwazi ukuthandaza nabantwana bethu. Oh yes. Hallelujah. Akikho into ngibona nje ekhaya egcineni mothi ugaphi ngathi ayithandaza azifuni. Basana ngifuna ukuhamba mama azifuni uzuthi asinduku uyiladle ngenduku. Uthi ngithatha mthandazweni ubone ukuthi ziyakhulula ngoba azifuni lento. Yeah. Amen. That's why sikubuzakala kuthiwa uzothiwa ingane zabazana ayikhola uzani bayakhola kwenze nje. Isitsha senza sure ukuthi sibreaka ibhera when come to indlela yomthandazo. Yes. Ubona ukuthi ingakho ukuthi mayesakhula nqaba manje ushaya ngamashone khona. Yeah. Hallelujah. Yayazi ukuthi inzima lengisho. Kusiko sinocorrect amangiro. All right. Uthi ngamani uthatha induku ukuthi cha ngithe kuye mthandazo. Yeah. Funa wesibili teach your touch to pray. Yes. So kwesanje ngabe ngifuna into lokuthi zithi teach your touch to pray. Kanjani na? Bonke nje uthola ukuthi thandaza. Ufuna ukuza uthini? Yeah. Ngoba ningane nje nothanda first. Uthi uthandaza lu baba uzuqeda ingane ithumthe. Yeah. Shine. Yeah. Kwesisikhathi uhlala ngaphansi akanginizwe umthando ngithini. Ulalele. Ngoba lapho zothandazela wena zizikwawona uzothi zithi baba ungathi akhenqale. Wena njalo uthandazela zona. Awuzithi zithini mayithandaza. Uzolalela ukuthi kwakhona uKristu uwambulelekile. Yeah. Amen. Uzoqala inkonzo kuyiforce ingekho kubo. Yes. Iyonamathela. Izobahaga. Yeah. Ikhule nabo. Mase babeli ingane ke ithi masikhuleke lendlela iba ngelayo. Yes. Amen. Kwenza umthando ngana siva lenkonzo ukuthi ngiyayizizwa kwenza umthando kanjalo iphinde idlule lena izongena ebandleni phakathi. Yes, Jesus. Ama-prayer makanjalo umuve uma ufuna ngomkhosi ibandla libe nje ku-leadership kunemthandazo okumele uyenze njenge-leader uyenze futhi njenge-leadership osebenza nabo kuyi-local church. Whereby nizobabiza bonke nibahlalise phansi bazana namhlanje usuthi sithandaze so sifike sikhulume ngey'ngqikamba iy'ngqikamba ngathi siwulimi uqinile iy'nkinga ze-local church mase sihlala phansi sixoxa nangazo mase siyayikhulekela sithi asikhulekele lokhu baba sikhulekele lokhu then sihambe sokuthatha into kuthiwa ye-plan iyabekwa iplan yonke yebandla kwi-local church kubekwe neplan yebandla lonke ngazi nenza kanjani bazana niyibeke phansi hlale phansi lithi baba sifuna ukukubona lokhu sifuna
ukubona lokho, sifuna ukubona lokho. Yes. Kuthi mase kuvalwa unyaka, kukhona ukuthiwa i-report. Yeah. Senzeni kuyiplan yonke besinayo onyakeni. Yes. Amen. Bangaki ke abaphendukile? Hey, Jesus. Bangaki abagcinekile? Bangaki abahambile? Yeah. Kulabo abahambile, yiziphi izinto ezibahambisa azikho common. Yeah. Hallelujah. Zonke ziyalakha ibandla kube kuzalela amatshe ibandla kahle kahle ilokha church isuke phakathi ophendukwa uyafundiswa ugcina bonke la sizotrainana. Yeah. Amen. Sibukela ukuthi sinomama bangaki u2025 u2026 sinabangaki. Yeah. Amen. Kungenzeka siyakhonza ntomama decrease kuno No increase. increase. Yes. Yeah. Okwesibili inkonzo yomama yakulonyaka binje benzele omama. Amen. Imuphi nje umama sikaseza nabo njengomama. Nikanini ukamakhwapha nenza. Amen. Hayi, uyibala bazalwane. Amen.